Umzuzu ufikile. Uyaliwe wafundiswa washunyayezwa, umphefumulo ulungiswa, ulungiselela umzuzu wokugcina, umzuzu ongabikezeli, onyenya njengesela, umzuzu ongaziwa ngisho zingelosini ndodana, kodwa kuwe kube inhlanga zimuka nomoya. Lowo mzuzu ongabikezeli nakuba ufike njengesela, wakubamba ngesobhongwane wakuthela phansi, wathula du kwaphela nya. Waqhetha kwavela uxhaxha lamazinyo esiliva engathi amazinyo esile esabonakala encwadini yesambula nasencwadini kaDaniel. Bathe ukutofa kodwa lutho, basho bathi usesishiyile. Lelo zwi lisho lilandelwa uligobhozayo nyembezi, ligobhoza lehle liqukethe usizi neminjunju yenhliziyo. Umkhokheli uphusume nesiketi kokugqokisa, isikero sokusika amasingile ekhanda, nokuphala icutex ezinzipheni, kwasho ukuthi usesindwe izinyawo, umphefumulo uphume wahamba unjalo ngoba umzuzu busufikile. Ekhishini buhudluhudlu bayagreyisa bayaqoba, kulungisiswa isidlo somngcwabo, egcekeni bame ngamaqoqo, uphiciphici izinyembezi bayakhala bayababaza, kufa uyinungu. Ethendeni ngaphambili ibhokisi limile, umzimba ebhokisini liqonde thwi. Umunyu yiwo wodwa oheleza ethendeni, abazalwane nodade umndeni nezihlobo bonke bahaqwe usizi. Izikhulumi ziyasina ziyadedelana estate, zonke ziphesa ngobuphiciphici bezinyembezi, abanye bathi lihambile iqhawe, abanye bathi lala ngoxolo siyobonana kwelizayo, abanye bathi seliqedile ibanga lakhe, ingcaphi sele nathi. Ekusondeleni kwakho ngomprofethi ubaduduzile, uchaza isimanga sesimo somshumayeli osibonayo. Lesi simo sikubangaza nje ngoba usesenyameni umshumayeli bengakaze embulwe kuwe, kumqonda kumazi bekungekho tu. Waqhubeka wathi ususifumene isikhiye, nasemasangweni usungenisiwe, ithende lonke lagcwala ithemba. Buphiciphici bezinyembezi banqamuka, kanti ma uhambo lisazoqala. Kwaze kwanzima emphefumulweni ohlezi eduze nesidumbu, ufuna ukubuyela emzimbeni kodwa umzuzu usushayile. Uhlezi eduze nebhokisi ulisizi kodwa awubonwa muntu. Uma bethatha udanki nawe uyasondela nethemba lokunakwa kodwa ukunakwa dololo. Uqala umhlabeleli lusu kuvunyelwa. Uyathilaza uyantayiza wazi wenze njani ngoba umzuzu usushayile. Abangane basemhlabeni basele, abahlobo basezulwini kabenzanga isaphila. Emathuneni baphiciza isikhashana, ukufulathela kwabo ukulibala ngaye. Ekufikeni komzuzu inceka Thixo yasho, lala ngoxolo mthando Thixo ekuvuse ngosuku lokuvuka, esho usuku lamacala. Uqala umphefumulo uhube. Nginovalo ngesaba ngenzanga kahle kuwe baba. Usho ube uzwa amajunu yehube lumangonyama, kodwa izinkwa zenhlakanipho obuzihlephula, uzihlephulela ukufukamela imfuyo yakho, sesiphenduke intaba ekusithe lumangonyama. Sisho sikudonsa isipho obusihudulele odakeni nasemeveni, sisasamba uyochaza kubaba ukuthi ungenzeni emhlabeni. Ucothoze kancane uqala uhambo lwakho, ulile ubheke esihlalweni sobukhosi. Mvangelikazi ufundisiwe njengamafede. Ugcwele impakama uwayekanga namuhla incwadi kaLeviticus 19:27 ibhalwe ngokugqamile phambi kobuso bakho. Bekuthi makuthiwa lahla umjolo uswena okwenyama, namuhla incwadi yabaseKorinte 6 ibhalwe ngokugqamile phambi kobuso bakho. Kwaze kwanzima emphefumulweni. Kuvuka omunye umhlabeleli, uhube. Phinda ukhulume emoya oyingcwele ngoba zonke izona bengizenza zisebusweni bakho. Ushaya icothozo uzufike phambi kwalowo akathi uJohane ubuso bakhe babalelwa yizulu nomhlaba, afunyanelwanga ndawo, uyazilanda uzendlale kuye. Leyo ncwadi yokuphila iyakuvulwa.
Uma igama lakho lingafunyanwa, uMikhayeli ingelosi enkulu iyakugxavula ikujibe echibini lomlilo, ubhubhe ukubhubha kwesibili. Ezinye izingelosi ziyakudumisa zithi hosana kuwo phezulu. Kwaze kwanzima emphefumulweni ngokufika komzuzu wokugcina.